Sanibona guys, namhlanje ngifuna ukutshela ukuthi into umuntu akazalwe ifumbethe awusoze wayithatha ngisho kungathiwani. So kunomama bawuthula, abomama bawo best of bombers. Njengoba bewubest lo bayalima labo mama bobawuthu. Lo oyedwa unesipho sokuthi mayelima yena izinto zakhe ividane zibe ningi yabo. Lo omunye akanaso leso siphiwo. So lo omilelwa izinto, lo oshelwa izinto zakhe yabo. It's not like iziyasha but azibiningi njengazalo umunye. So yena avukwe isilwane ayitshela ukuthi lo uyamloya. That's why ezakhe izinto zingalento zami. Zingabiningi njengezakhe. So ahamba enyangeni. Afike enyangeni engasho ukuthi ngicela ungihlolela ukuthi ungiloyile ngempela yini uSibanibani. Afike ethi uSibanibani uyangiloya, cela unginike umuthi nami ngizofaka ensimini yakhe ngimloye. Inyanga imnikeza umuthi nje omncane nje okuhlamvu nje isibofika ukuphosa ensimini bawumakhelwane. Fike nangempela umama ukuphosa ensimini. Mekuphosa ayi ngempela kushe nakulo mama manje sekuyabheda manje. Ayi okay fine. Avedane athi lo mama lo ekuhambeni kwesikhathi lo wafaka uhlamvu avedane shone basonteza umoba uthu meshona zemncwabeke izami zakhe kube mnandi kube nje kuthi mase ncwatshiwe vedane kufike ilentuzana kodlule mhlawumbe 2 days or 3 days hawu abantu bembone lo mama ensimini yalo mama hayi bemtshela mama ayibuya yasase sami ebusuku ngelilanga sabona umama lo ensimini yakho athi lo awungeke kusazoke imkade nayahlala mase uhalala ayibona ngempela mbona ubhizi yapequla lapho yapequla ayi ushaya Sunday phuthuma umama efike esheso into esayibo nginenkinga umngane wami lo washona njalo ntambambonana ensimini yami epequla sazi ukuthi upeqululana hayi bethu abazalwane namhlanje siya cross night asihlala sifuna ukumbona hayi behlale nangempela uma sahleli kanjalo hawu kushaya intambama embona nangu ubhizi yapequlula hayi behamba abazalwane bekhonze beqonde kuyena bahamba beyombona ngeculo babefika hayi umfundisi akhulumeka uSibanibani ngoba ade sikufihla nje last week usufunani manje la athena ngizobheka uhlamvu bembuza ayibo uhlamvu lani achazela ukuthi hayi uhlamvu wayifakile story ade ngixoxela sona manje kuthiwa akazolibheka ezulwini kuzangena ezulwini mela athole lolu hlamvu hayi umngane wakhe eshawa uthasha athi umngane wakhe ayibo umngane wami nawo umuntu uyawenza amaphutha mina ngiyaxolela athena kusho ukuthi angizocela ukuthi ungixolele so angizofuna lolu hlamvu day ngithola lolu hlamvu be the day ngizothola ipeace mina kwazi ukuphumula ngokuthula okwamanje angikhona ukuphumula ngokuthula hayi avedane lento zeke lo mama athi lo mama inama ayikho into engayenza hayi asho naye sivela into engayenza nje qhubekani nikholelwe niyenze sure ukuthi nihamba ngendlela eright niyenze izinto ezwrong mina ngizoqhubeka ngifuna uhlamvu ngoze ngithola hayi lo mama abona ukuthi ngeke phela njalo ntambama yena uhleli nesibuko emzini wakhe aza decide ukuthi hayi akahambeki akekho kwazi ukuthi kwagcina kwenzani because wahamba lo mama but the moral of the story is ungabi nomona nomunye umuntu uzukholelwa izinto ezingekho because you don't know iphiwo zabantu ayifani futhi azisoze zafana ngiyema lapho.